Kulokhu kwehla izingozi zamaloli nje esifundazweni iKwaZulu Natal kunezinsolo ezithi lezingozi zenziwa ukuthi abashayeli bamaloli banengcindezi yokuhlanganisa isibalo esithize samafulagi noma imithwalo ukuze bahole ngconywana. Kepha ke ukuzwa ukuthi ingabe lokhu kuyiqiniso na, sixhumane nomunye wabashayeli bamaloli uSanele Mthalane odume ngelika Swenka Ngemali. Sikwamukele ezindabeni zasemini. Ingabe kuyiqiniso yini ukuthi nihola ngamafulaga? Ingakho nje ke nihlala ningaphansi kwengcindezi ukuhlanganisa isibalo esithile sawo ukuze nihole kangconywana? Msakazi wami ngiyakwamukela, ngiyathanda ukubulisa bonke abantu emakhaya kulesikhathi esinzima kangaka esibhekene naso njengamanje, njengoba sazi ukuthi izwe libhekene nesikhathi esinzima kakhulu sengozi ezisehlelayo. Yebo kuliqiniso msakazi wami, sikhathazeke kakhulu singabashayeli bamaloli nathi phezulu kwenkinga esizibonayo ezenzekalayo ezweni lakithi. Asikuthandi ngempela lokho okwenzekayo. Kuliqiniso ukuthi imbangela yako konke lokhu ingcindezi esiphezulu kwayo yokuhola ngemithwalo, ukwazi ukuthi ke imithwalo sukuyenzile ngaleso sikhathi leso mangabe kuthiwa uhola ngeviki ke kube nemithwalo ekuthiwe iyabalo ukuthi kufanele wenze imithwalo engaka, uthothi isikhathi sokuphumula sigcina singabi bikho kahle. Ingakho ngizocela ukuthanda ukuthi ke uhulumeni akwazi ukuthi angenelele kulesi simo esibhekene naso, akwazi ukuthi ke enkampani ezingenzi kahle, ngoba ngikholelwa ukuthi ke ikhona indlela angakwazi ukuthi ayenze ngayo, ukuthi ke akwazi ukuthi ke kube neholo elikahle elifanelekile labasebenzi babashayeli bamaloli elincike kakhulu emthethweni webanking council, ngoba leli lokusebenza ngokwamalodi lisilimaza kakhulu. Ilona leli liyingcindezi kangaka sigcine singabe salithola nethuba lokwazi ukuthi siphumule emsakazi wami. Sanele, lo msebenzi ubuke kunengcindezi enkulu, uzigcina kanjani ukuhlala ulungele njalo nje? Okusho ukuthi ke ngumuntu ke obuyenza umculo wesintu njengoba ngaziwa ngoSwenka Ngemali kuleli emculweni engwenzayo kaMaskandi. Okusho ukuthi ngizigcina ngokuthi ke mangithi ngihamba kuzo zonke indawo lezi ngibuke zonke lezi zinto ezisuke zenzeka, bese ngizigcina ngokuthi ke ngihlezi ngibhala izingoma, ngoba njengamanje nje kunengoma yami engiyikhiphile ngesimo sokubuka zonke lezi zinto. Mungathatha ukubheka izingozi sezenzeke kakhulu manje, ngeke ngathatha ithuba lokuthi ke ngiqophe izingoma zami uma ngabe ngihamba le ndleleni ngibuka zonke izingozi. Khona ephumile njengamanje isihloko sithi awakaphola amanxeba, ngoba lento le njalo masihamba uthothi uhlangana nezingozi kuvuka amanxeba amadala, uthola ukuthi ngempela awakapholi ngoba ibhlungu kakhulu lento. Sikhathazekile, siyacela impela uhulumeni akwazi ukuthi angenelele, asilekelele, kube nohlelo olukahle lokuthi abasebenzi bamashayeli bamaloli bahole ngendlela ekahle efanelekile yokwazi ukuthi ke igcine igwema lezi zingozi ezingaka. Siyabonga kakhulu uSanele Mthalane, ngumshayeli weloli. Besikhuluma naye ngohlangothi lwabashayeli bamaloli melana nezingozi ezibangwa iwona.